Ovuthayo, umlilo ongacimi. Tshela abanye mfana, lana kuyafika. Phethe amajini, siphethe ama-girls, ziwa kuze kusake. I miss you, I miss you, I miss you. I guess you miss me too. I miss you, I miss you, I miss you. I guess you miss me too. I've never loved someone so much like I do right now. Right now. I met you for the first time, baby girl. I never thought I'll meet you again. I just wanted to you right now, need you by my side. I'll never let you go, I'll never let you down, 'cause I need you in my life. If you stay in my arms forever, I'm not gonna be lonely. When the sun goes down, I don't care about the darkness, 'cause you star in my life. I miss you, I miss you, I miss you. I guess you miss me too. I miss you, I miss you, I miss you. I guess you miss me too. When I wake up every morning, I just wanna see you right by my side. I just wanna let you know, if the sky is turning dark, you the light of my life. Take my hand, let's walk through the darkness, together gonna see the light. 'Cause I love some pressure shining like diamonds in the sky. I just wanna see you smile. I don't wanna see you cry. I don't wanna lose you, 'cause I need you in my life. I miss you. I miss you. I miss you. I guess you miss me too. I miss you. I miss you. Awu, sawubona ma. Unjani? Ngiyaphila, unjani? Ngiyabona. Awusemuhle ke kodwa. Ngiyancenga kufana. Kuhle. Unjani usuku lakho? Belu right. Azi ubuhle bakho. Ngathi bakhiwa ithunga lokuqala lenkosazana. Lase liqamba igama lathi umuhle. Jason, uzileni la? Ungixolele nkosazana. Angizile ngokubi. Bengizolanda isikhwama la. Ngicabangile. Nazi Kodwa impahla mama. zakho. So manje Lihle, kuzophela nje kanjalo phakathi kwami nawe? Anginaso isikhathi sonke. Ngikhathele mbi emsebenzini, angithi uyangibona. Sekuphelile, hayi ukuthi kuzophela. Kodwa mntakwethu. Nami bengingafisi ukuthi kwenze ngale ndlela, kodwa uzomele ukwamukele. Siyadela lezo ntaba. Ungikhonzele mama, ungikhonzele kakhulukazi kule ntaba eyinhliziyo yakho. Ngiyaxolisa, Jason. Wazonda amehlo akho ngokungayiboni into ekufanele. Yazi Jason, bengingafisi mina kwenzeke ngale ndlela okwenzeka ngayo. Ngicela ukuthi ukwamukele. Kuphelile. Singayenza lento njena. Ayikho into esisangayenza. Sale kahle. Nani? Lihle. Ngiyabona mina bafana, ezulwini ngiyangena ngey'nyawo izilongu nje kuphela, ngingadangele. Hayi, King Nation mfana. Hayi, lo mfana akafuni umfana ohamba ngemoto encane, ndoda. Lalelani la bafana. Anivumeni ingoma la yithi. Umdala kangaka. Khulume lokhu. Hey, umdala kangaka. Hey, umdala Ayishobe mfana. kangaka. Emdala kangaka. Mdala kangaka. Ukhulumile ukuthi Mdala kangaka. Mdala kangaka. Mdala kangaka. Ukhulumile ukuthi Mdala kangaka. Mdala. Manini-ke bafowethu, manini ngale nsambathi yenu. Bese ngizwile ngale mambana le edansayo le usuvele wayilengisa kudabula amafu. Ah, ngizwile. Ngizwile kuthiwa bese buke ilokhu nje ibhola. Eh, ne wena. Bese kuyishow yonondolinduli. Yilabantu ababulalayo angithi yena uyabulala uVan Damme akajeze ke naye ajezele izono zakhe. Mina ngazi lutho. Hayibo. He he he, buka ugogo wakho we. Eh mfana. Ubongibuza umfazi womfana ngiyashaya impa. Hayi mnyeke kuzoba right. Kuzoba light okulight okulong. Kulong okulight. Hayi cha unawo umuthi shaka. Hayi hayi mnyeke. Shaya indoda. Hayi indoda ibulale phansi. Ya ngiyashaya impama mfana. Akongibuza umfazi womfana. Hayi mele ngicabe nami. Awuyadura lo muntu ubuya kude phesha welwandle. Awubona wangabheka phesha welwandle, phesha welwandle. Hey ayele manqinayo. Hey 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 hey. Tshelile. Sekuvukile. Ha. So lo mfana lo ngishaya ngempama phambi komfazi ngichame okunje uthi uyosebenzisa umuthi ngo man khonko sikwazi usuku. Two bullets. Iphi ifoni yami manje? Yes, Bali. Alright lapho. Ukuphi? Eish. Ah, mfethu yazi ngathi ngiyabhayiseka man. Ngicabanga ukuthi ngime mhlawumbe bangathola thunyane yabona. Yo. Alright, bengithi mhlawumbe ungafika lapha. Alright. Akusho ukuthi ma ungashesha ukufika then uzongithola la. Kodwa nakhona uma ungafikanga akusinkinga. Mina ngiyezwa sengigrand ngizovaya. Ngibhorekile baba, ngibhorekile sibali. Wesinomama akekho. Mhlambe sengingathola okuyi-1. Alright sibali, alright sibali. Hey wena. Yenkanini kuyangehlulu. Sawubona futhi. Hawu, ungiqhubeka nje uphonga uqhamuka ubani wena? Ukhulume nami uthatha isitulo uhlale phansi. Hayi, awubeke lesitulo sami uthathe isitina, angikwazi nokwazi ukungcolisa isitulo sami. Awuthathe isitina naso uhlale phezu kwesitina. Uthi sithini isitori sakho inkunzi awukhulume phela. Futhi ngizoxolisa. Hayibo. Xolisa uxolisani ndoda ngoba asazani nokwazi. Awukhiphe le ngwane yakho le esekhanda. Ngoba ngeke ufike kimi nje ugqoke ingwane yakho le uthi uzokhuluma nami ngalo doti wakho ekhanda. Inkinga kunzima ukukhuluma kodwa ngangingekho ngedwa. Wangekho wedwa. Ubani vele wena? Wangekho wedwa kubi. Ngizoxolisa ngendawo yama-oledi ngangekho. Uthi umama kwenze njani? Shit, silile le njalo. Ama-oledi. Ngiboniswe umuntu ongumama ekhala engathi ekudluleni kwakhe emhlabeni ulesandla. Ngalokhu khala engikuzwayo kwalo muntu wesilisa omude nje so umnyama nje ngokwebala kukhona nje utholayo. Uma umfanisa mama ngiyamthola umuntu okhuluma. Nkosi yamakhosi uNkulunkulu olungileyo Jehova Somandla. Yo! Khona lezi nja lezi. Hey baba. Ya, ngicela ungene ku WhatsApp lapha. Bheke lesithombe engikufuna engikuthumele sona lapha. Ya. Lo muntu ngimfuna ephila. Noma ngabe kusasa ngiyamfuna. Sharp.